Mhlawumbe ake ngiqale la ukuze mhlambe ngikhulume into enza sense nenamandla kwabanye abantu. Ngiyazi abanye abantu sebezothi hayi why ekhanda le video lo mfana lona enye into ayifuna inkani ngikutshela mina enye into ayifuna inkani. Uyabona uma ngabe noma ngathiwa usebenzisana nomuntu othile ecela ukuthi yenze ukuthi sebenza wenza ukuthi uma ngabe usuyibona leyo nto leyo ukuthi eyingeke lento le usu-acknowledge namaphutha lo muntu ofike kuwena ukuthi hey kodwa lo muntu naye hayi wenza inkinga lo bese uyabona i-damage ayenzile ukuthi hayi nale damage ayenzile inkulu lo. Sekufanele-ke lapho-ke wenza ukuhlakanipha-ke nje nendoda, ungalibeli uma enkanini uthi hayi mina ngazalelwe enkanini kuyangihlula ukukhothamela abanye abafana. Cha, kusuke sekungayiwa ngalokho, kusuke sekuyiwa ngokuthi uprofessional kangakanani, yabona. Futhi le nto-ke iyaqala ngisho emlandweni ukuthi mina ngikutshele ngesimo engisibona ukuthi lesimo lesi esenziwe lo siyabhetha, yabona. Ake ngiqale la, mina ngiwulandeli-ke indaba yokuthi mhlambe ngilandela ama-artist ukuthi ngizokwazi ukuthi leli artist longubani lizalwaphi kanjani. Angiyilandeli lento kanjalo, yabona. Mina ngisuke ngihleli ngilele endlini, thola ucingo kuthiwa hey ndoda lana ngisikenye umuntu imali, bese ngihamba mina ngiyobuza ngaleyo mali, ngiyifune leyo mali, ngiyithole leyo mali, yabona. Okay, alright. Ngathola umbiko, yabo, wafika kumina kwathiwa hayi mfethu lana ukhusane nonala benza into wrong, bathatha imali yesoso kanje, yabo. I-evidence yako konke lokho ikhona, yabo. Mina ngase ngiyasuka lapho ngayithulela futhi ngaleso sikhathi angizange react lento ngayithola kwakuyi Saturday if I'm not mistaken. Angizaze ngireact, nga-relaxa, ngaze ngayi-attenda ngakusasa. Nakhona futhi sengifonini ngiyiconfirmile leyo nto kumuntu okade ibika. Hayi okay, kwase kuyaya kusho ukuthi naye umuntu lo ubonile ukushuba kwesimo, hayi lesimo sishuba kakhulu. Wayishintsha indaba wathi hey manje umndeni awusafuni lento discuss ngesimo sokuthi bafuna laba benze umcimbi othile walomuntu ogcina and nangalento yokuqedela umusa. Hawu, ngabe nifihla induku emqubeni yini mangabe nithi nifuna kwenziwa umcimbi, nifuna uqedelwe umuzi ukuze at least izobe seyakhuluma. Kusho ukuthi lapho nisumuntu nimhlomele kodwa ningamtsheli. Mina I tried looking for inamba yakhuzana, ngamthinta azange alibamba ucingo, ngamfonela ubabunala na ngamthinta azange alibamba ucingo. Okay, ngibonile ke isitha sami ukuthi kunala khona mangenza ulive zibe se editor ngevoice yami. Hayi cha, hayi ninkunzi ka TikTok zafaka la ngithiwa khona inhlamba ngiqeda ngimention igama lika babunala negama lika Khuzana. Mina ngasho nje kwaba clean futhi lo live recorded ngathi mina ngiyiBlue Nation ngokuthanda music, ngiyamdlala uKhuzana kodwa angeke ngikwazi umthu futhi angizange umthu ngisho unala ngoba mina le ngandibiza babunala ngangilibele ngithe babunala nayo ke indlela engangikhuluma ngama ngikhuluma nabo ngaze ngasho ngathi angisiboni kodwa isidingo sokubathuka. Kodwa ngibonile ukuthi kunempi isephusha agenda yazo eselibele ifaka iphathi ukuthi hayi umthukile kanti ba edithile. Ake ngisho nje kanje, mhlawumbe omunye umuntu uzothi hayi igwala kulona, akubona uba igwala kodwa ukukhula. Baba uKhuzana nawe babunala, emva koku-acknowledge ukuthi kwamuntu wangilethela i-information akuyena umndeni, nanoku-acknowledge ukuthi hawu umndeni nawo uyaconfirm ukuthi hayi thina sinankinga, nokubheka ukuthi bese kuxokozela lokhu mhlambe nomona busukhona. Yingakho sengithi angizehlise kuwena babuKhuzana, ngiphinde ngizehlise kuwena babunala, ukuthi abantu-ke bazofila kanjani ngaloko anginankinga. Kodwa nje babuKhuzana nobabunala ake ngithi nje kinina nje nobabili specifically lento inilimazile futhi ngiyaxolisa.
anginankinga ke nenhlambe eziyolandela nabantu bazongibuka ukuthi hayi xoliseleni bengafanelanga. No, this is just for me and my company, and nendlela engibona ngayo damage ukuthi hayi ngeke balimela abantu. And lo muntu olethe lento kwanaye akasazazi nayo ukuthi umephi. So angingaqinisi ikhanda noma into ingayona lento kade ishiwo kumina ekuqaleni. Angihlise nje umoya ngube phansi umoya mase ngajela. Futhi lokhu babukhuzana nonala ngikwenza nje angisajesiwe, aningifonelanga, angikaze ngikhulume nani. Ngiyakwenza because ngilibele ngi-acknowledge ukuthi no, yazini i-public land ilimaze kakhulu, ngoba umuntu adelethile kwanaye akasazi nayo ukuthi uzothini. Kungcono kube na mhlambe uyasho ukuthi ubekhisho ubani. Mina ngathola ngisho i-screenshot se-phone call eyayinawe Khuzani umzimba ukhala imali nomunye wesithathu, angisazi bathi ubani noma umbeni nompumelelo noma ubani, angisazi ukuthi ubani, kodwa nani bathathu kuleyo call. Yabo, so ngiyafisa nje ukuthi lento indlule ivele iphele. Mablue Nation ngiyazi ukuthi nilimele, futhi lokhu angikwenzi ngenxa yamavidiyo ade trend mhlambe ngithuswa kwenziwani. Ngikwenza ngoba ngibona nenxebe eseninalo nami akuyona intention yami mhlawumbe unilimaza ngaka. Mina umsebenzi mawufike kimi mfanele ngenze umsebenzi wami makuthiwa collect imali mfanele ngicollect imali nje kuphela. Kodwa ke kulokhu ayicha ngiyibonile ukuthi hayi lento lalo ifuna ungifaka emgodini ngenxa yento ukuthi umuntu ungiphaphalazi nje wayokhuluma into elethwe umuntu, kodwa naye wayekhuluma nje ngoba nabo laba abakhulu bebengayibambi incingo, bengafuna ukubuya kulento. Nami ngayikhuluma ngendlela ebekwe ngayo, yabo. And into ebuhlungu ukuthi laba bafaka inhlamba ke manje sebe-edit amavidiyo. Musana ukufaka abanye abantu obishini. Nina ilwana impi yenu nodwa, musana ukungena entweni ebhekane noKhuzani bese niphushele agenda yenu. Ngiyabonga kakhulu. Babunala, babukhuba, ngiyaxolisa kakhulu.